Amen, amen makhehla, amen. Hayi sibonga. Wekhondlo. Umuntu othwase emanzini uthi noma bathi uthwase lapha ngaphansi emanzini komile la kade ekhona. Manje makomile uthwasephi? Awuthwasanga emanzini, awuyona inhlanzi, angeke umuntu aphile lapha. Uma ngabe uthi ungene ngaphansi kwamanzi komile lapha ngaphansi. Wemazibo lo muntu lona kahle bafethu uthwase emgedini. Ayikho lento leyo yamanzi. Uthwase emgedini. Number 2, imithi elandwa ngaphansi kwamanzi imila kanjani ngoba imithetho yezihlahla siyayazi ukuthi izikhuliswa ilanga ngaphandle. Okusho ukuthi abahlala ngaphansi kwamanzi bayaphuma ebusuku bayoyimbala imithi bayibuyisele emanzini. Ufike wena ungene uyilanda ngaphansi kwamanzi noma kunezihlahla ngaphansi. Imgede lena. Uma uthwasa bentaba kanjani? Uthwasa bentaba kanjani ngoba phela bentaba unabalele ngaphansi komhlabathi. Kunabaphezulu komhlabathi. Kunabaphansi kwamanzi, kunabaphezulu kwamanzi. Uma bethi bona bahamba beze beyofika ngaphansi kwamanzi emhlabathini owomile ngenyama. Kunginika esinye isithombe kodwa bengakwazi ukuyofika ngaphansi komhlaba ngenyama. Bathatha intuthwane kube yize ezikhuphula umoya, ezikhuphula lezi icubu zabantu, ezikhuphula zonke lezi zinto bayifaka intuthwane bayibeka inyama phezulu, zikhuphuke nemizimba yabantu, zikhuphuke nemimoya yabantu intuthwane. Kodwa manje bayakwazi ukuthi emanzini kuhanjwe kujulwe kushonwe phansi kuze kuyofika emhlabathini owomileyo. Awuyizwe nje nawe lento le. Kunabaphansi komhlaba nabaphezulu komhlaba. Kunabaphansi kwamanzi nabaphezulu kwamanzi. Kodwa akekho ohambe wawuthwasa phansi komhlaba. Kodwa ukhona othwasa phezulu komhlaba. Bathi ukhona othwasa phansi kwamanzi. Othwasa phezulu kwamanzi akekho. Kufanele ukuthi kwesiqonde lento ukuthi iza kanjani. Kumele kwesiqonde ukuthi iza kanjani ngoba izulu noma esibhakabhakeni phezulu kunendawo eyodwa. Akunalo ilokhuzana izulu ngaphansi nezulu phezulu. Akukho kungaphezulu kwezulu. Akukho kungaphezulu kwezulu. Akukho kungaphezulu kwezulu. Kodwa kukhona okungaphansi komhlaba nokuphezulu komhlaba. Nokungaphansi kwamanzi nokuphezulu kwamanzi. Okusho ukuthi isibhakabhaka noma izulu noma phezulu kunendawo eyodwa yokuphila imimoya. Okusho ukuthi yonke le mimoya iphelela khona. Eyangaphansi komhlaba neyaphezulu komhlaba. Neyangaphansi kwamanzi neyaphezulu kwamanzi. Iphelela phezulu ezulwini noma ephelela ezulwini noma esibhakabhakeni noma ngaphezulu. Amen. Kuzwakele khehle lento kimi njengoba ngiyivusa nje kanje ingifanela nesikhwama. Umuntu mayizophupha uthi uphuphe isikhwama sasemanzini noma umchazela iphupho ubone ukuthi isikhwama sasemanzini isikhwama. Kunesikhwama ibag vele ethungiwe lena makamela ehleli ngaphansi kwamanzi. Man umoya uyabona ukuthi ufuna ukujulelwa man. Umoya ufuna ukujulelwa uyayibona lento leyo. Yini isikhwama? Ngendlela yokuthi umuntu azacanga ukuthi kukhona isikhwama vele ibag ukuthi uyongena uphume nebag ephathwayo. Wenza wabamba into ngesandla ekanjalo ibag ukuthi ikhwama imithi ehleli ngaphansi kwamanzi. Kuyafana nje ikhondlo lento mongayibukisisa kahle nje. Amen. Ukuthi ke Mgozi lo muntu obuza ukuthi yini izulu ucela i-debate nami othi ucela i-debate nami uthi yini izulu kodwa yonke ilokhuzana imimoya ephila ngaphansi kwamanzi ihlanjululwa ngeimpande eziphezulu ihlungwa ngeimpande eziphezulu yonke imimoya esentabeni esemanzini ihlungwa ngeimpande noma ngemithi evunguzayo ephezulu
ihlanjululwa ngemithi ephezulu bese kufakwa impande zamanzi ezincane lezo nalezo owayitshengisa ukuthi uyisebenzisa uma uhlambulula noma uhlunga imimoya yamanzi. Kodwa manje iyangixaka le ndaba mayizuthi yini ilokhuzana, yini izulu, yini imimoya yezulu, ikhona imimoya yezulu. Angazi ukuthi usho ukuthini umuntu, angazi ukuthi uqonda ukuthini kwangempela. Uma ngimlalele mina, hayi ngoba efuna ukulokhuzana ukuthi achazeleke, ufuna ukufunda 1 2 ufuna ukwenza lento yabo abayenzayo ukuthi inyanga eyubani isilwa nayiphi, lezi zinto ezazenziwa lezi zokuthi hayi ubani usexabene nobani, inyanga obani, umsangano lo. Mina ngeke ngize ngiyenze into efana naleyo ngoba umoya ngiyawazi. Njengoba umoya ngiwazi nje, ukutshena ngokusobala ukuthi umoya awukazi wakhompyutha, awukazi waba ne-debate. Umoya awudebate nje nhlobo umoya. Ngoba ngibona nje mina angifune ukudebate nabantu, angidebate mina okwangempela, futhi angifune into yokudebate ngoba umoya ngiyawazi and imfihlo yomoya ngiyayazi. Manje akwesiphumeke lapho kwesingene la, ukhuluma ngesikhwama samanzi. Uma ukhuluma ngesikhwama samanzi ukhuluma nanoma ngoba yini ejulileyo yokwazi ukwelapha ngokwasemanzini. Isikhwama leso samanzi kungaba yiwo amathambo lawabo abawathathayo, kodwa njengamanje amathambo ngeke asakwazi ukusebenza, awasasebenzi. Akwesibuye ke size la ukuthi njengoba ukhuluma ngesikhwama samanzi, isikhwama samanzi sizimpande zamanzi. Ungaphupha ebusuku utshengiswa kuthiwa kunempande yesiziba oyokwazi ukwelapha ngayo, njengoba nami ngaye ngatshenwa nje kwathiwa kunempande yasezibeni okuyimpande yemali itholakala ezibeni kuphela. Ngitshenwa ngaleyo nto leyo. So manje ke ungatshengiswa kanjalo ukuthi kunempande etholakala ezibeni, kanti bakhuluma ngemimoya yasemanzini ukuthi uma ungake ulungise uphakamise imimoya yakho yasemanzini ngokwasezibeni uyokwazi ukuthi ube nemali, uyokwazi ukuthi ube nemali, uyokwazi ukuthi ucebe ngokusebenza ngokwesiziba. Babeqonde leyo nto leyo, hayi ukuthi kunempande yemali esesizibeni. Manje ke kufanele ukuthi kwesijule siyibambe lento, siyikhulume ngendlela okuyiyona, siphinde sibuye la ukuthi isikhwama asikho ezibeni, asikho emanzini. Isikhwama siyinto yenyama, siyinto yomhlaba, siyinto yasemzimbeni yomzimba. Isikhwama okusho ukuthi wena mawuphakamisa imimoya yamanzi wembathwa isikhwama samanzi. Uma uphakamisa imimoya yamanzi wembathwa isikhwama saphi sasemanzini. So manje kufanele ukuthi uyiqonde leyo nto leyo ukuthi iza kanjani ukuthi isingaba isikhwama samanzi esiphysically oyongena emanzini uyothwasa khona bese uphuma naso. Ayikho into enjalo, angeke iziyenzeke. Futhi uwembathiswa imimoya yasemanzini. Kungenzeka uphuphe kuphuma isikhwama segucci, kuphuma isikhwama se Louis Vuitton emanzini kuthiwa hamba usilanda. Akushiyo ukuthi uyofuka uthola isikhwama lapha, ngoba ngeke uthole iLouis Vuitton emanzini, angeke wathola iLouis Vuitton emanzini, ngeke wathola iGucci emanzini. Kodwa uyothola imimoya ephila emanzini. Ngaleyo ndlela abathi akuthiwe hamba uyimukele ngayo, uyimukele iyophuma ke nalowo mcebo weGucci nalowo mcebo weLouis Vuitton ngendlela abakutshengisa ngayo. Hayi ukuthi uyophuma neGucci emanzini, ayikho leyo nto leyo. Ngeke uphume nesikhwama emanzini. Emanzini kunemimoya, akukho sikhwama emanzini, akukho nyoka emanzini, kunemimoya. Mawusuku uyomukela imimoya emanzini njalo uyomukela isikhwama noma kuthiwa unesikhwama samanzi, kukhulunywa ngemimoya ehlambulukileyo yasemanzini.
So manje kufanele ukuthi siyiqonde lezi zinto Mkhosi, siyiqonde uthinta indaba enkulu kakhulu manje. Amen. Khondlo, njengoba uthi lamathambo vele awasasebenzi, ngifuna ukugijima kuyo lento leyo ukuthi mawubuyele emuva ezikhathini zakudala zezimpi esibuya kuzo esingabantu abamnyama, lapho khona ikhehla nekhehla kwakufanele ukuthi libe nento elinayo yokufuya, yokuyivikela, yokulwa. Uyabona uma ufunda yonke imithi esenzile, uyabona imithi yezulu nani nani, uyabona ukuthi nemithi yamanzi amnyama isikhathi lento ekuthiwa i-dark age, isikhathi esibuya kuso esezimpi ezayijulile, lapho imimoya yethunywa ibiqhelile kakhulu kithi thina mangoni. Manje uyabona mawuzothi isele lanje le yamathambo ayisebenzi, ngenxa yokuthi manje imimoya manje yasezulwini sifuna ukuyilungisa manje. Imimoya isifuna siyilungisa. Manje njengoba ukhuluma amathambo ngiyavuma ngoba inkinga manje esisala nayo manje sesifuna ukulungisa ithuna. Manje kahle kahle into eyenzakale kithi sisele manje nalobu umnyama lobu esasikwenza ngezikhathi zezokuthi kwakufanele siphile vele, engekho into ezoyenziwa, kwakuphilwa kanjalo. So manje umuntu ufanele siqonde ukuthi sesikwenye isinye isikhathi manje sesingene kuyo, nomoya usushintsha amagiya, ngoba asisakwazi ukuthi siqhubeke ngalezi zinto zobumnyama. Kungakho zisigcina sisifaka la sisifaka khona, size sibuyele kuyo le mimoya le yalilwane, yonke imimoya yobungoma sihlale kuyo, singanyikazi singayindawo. Kungakho njalo ukuthi noma uyisebenzisa lezi zinto lezi amathambo uyiphonsa, ayizizi ukutshela into enhle vele, fanele zihlale zikutshela into eseceleni ngokukhandeka nanesimo sokuthwebuleka nokufa kwalezi ilwane. Manje umoya sefanele sihlunge, sisuke kulobu mnyama esasisele kubo, sisuke kulokungcola kwale misamo, ngoba lezi zinto vele namhlanje ngoba sisikhuluma sithi iyikhwama zasemanzini, iyikhwama zasemanzini, yizo vele lezi zinto lezi, ngoba nabo mase beyilahla mosushonile uyisangoma uyinyanga, ziyaphi le ikhwama lezi abayishoyo, iyaphi lezi zinto ezenza yonke lemikhuba? Bayilahlela emanzini, uyayibona, bayilahlela emanzini, bese kuthi izukulu mase yibizwa fanele izothatha lokungcola okwakushiya emanzini, bese kuthiwa nazi ikhwama zakini. Iqhutshekiswe lemikhuba le emnyama engasisi indawo, ngoba umuntu omnyama fanele athuthuke, acabange kangcono. Umoya akusile into esikuyo yobungoma nokuhlala phansi ubukana nabantu. Umoya ujulile, fanele sazi ukuthi kwenzakalani naphezulu komhlaba nakweminye imihlaba, sokuqonda kanjani lento leyo sisamile egazini, sisamile endongeni ebomvu, sisahleli ekubulaleni ilwane, sisahleli ekuthubuleni ilwane, siyisebenzise ngenzuzo yomhlaba iphelela la emnyameni. Yini singayikhululi imimoya iyikhulumele yona? Sibuye lapha ke Mgozi, uthinta yona impela uma uyithinta kanjalo. Kwesiqale la bengilalele mina, anginaso isikhathi sokuphikisana, angisingi umuntu wo-debate mina noma wenkulumo mpikiswano ngezinto zomoya, ngoba umoya ngiyawuqonda. Manje ngivele ngibona ngathi ngizoba yisiphukuphuku uma ngingathiwa ngiqophisana nomuntu ongawazi umoya nongawuqondi, ngoba ngizogcina ngiphendula into ezingekho ngenxa ukuthi ngizama ukuyidefenda nami. Ngcono uvele ngiyithulele ngiyikhulumele lokhu okushiwo umoya ngaleso sikhathi, ngoba mina ngihlale ngisemoyeni. Ngike ngababuza into eyodwa ukuthi ngoba phezulu emoyeni sinelanga nenyanga, sinelanga nenyanga, njengoba okusho ukuthi isanusi nenyanga phezulu, sinesanusi nenyanga phezulu, phansi sinodokotela okuyinyanga, okusho ukuthi inyanga ilawula okuphansi. Inyanga sinodokotela phansi oyinyanga olapha ngamanzi namakhambi, ngoba amanzi anakho konke, akukho kungekho emanzini. Okay, sinodokotela phansi olapha ngamakhambi noma ngemithi noma ngezihlahla ezimiligaxa phansi, amakhambi, ngoba kuyisigubhu ngaphansi noma kulukhamba ngaphansi, lokhu asuke ezolapha ngakho kungamakhambi okwangaphansi okufihliweyo, okufihlwe ngaphansi, noma ukumilisa isitshalo ngaphansi noma ifruit ngaphansi komhlabathi.
Siyayisithi ke konke okumila ngaphansi komhlabathi anduba sikudle siyakugeza njengobhatata omadumbe nazo zonke lezi zinto ezitshalwa izalukazi okuyizona zalukazi ezikutshalayo okusho ukuthi umuntu owelapha ngamakhambi isalukazi inyanga isalukazi bese sibuya ke sizokhuluma ngemithi abantu bahluleka ukuhlukanisa lapho imithi umuntu ophakeme noma umuthi ophakeme usetshenziswa amadoda lezi okuba zinduku ukuba zihlahla ukuba yimithi kusetshenziswa indoda kusebenza ngomoya nakho futhi okuhlambulukileyo bese iphindeka indoda ijuliswa ngoba indoda ingiyasezulwini bese ijuliswa indoda iphakanyiswa ngoba isebenzisa imithi isebenzisa izinto ezimazithi ezimithi eziyimithi ezimazithi eziyimithi ezimithi njengoba kuthiwa zimithi kusho ukuthi seyizozala amafruthi zihlahla ezikwazi ukuzala amafruthi zimizithi kodwa zizala amafruthi zimile zimithi zimizithi zisetshenziswa amakhehla lezi ezikwazi ukumitha noma ezimizithi ihlahla zimithiswa ubani zimithiswa indoda okusho ukuthi ihlahla nemithi okwamadoda ihlahla nemithi kungokwamadoda bese ukuthi amakhambi inkamba amakhambi okwabantu besifazana lokho kukwazi ukuchatha nokwelapha izifo imbiza intelezi nakho konke ngoba intelezi nje iyaba imbiza futhi intelezi iyaba imbiza ukulwa ungazi usho ukuthi isebenza njengamasosha omzimba emzimbeni womuntu uma uyisebenzisa intelezi okay ke asikho ke lapho silapha ke kutheni imithi namakhambi kwehlukana lapho bese abantu abangamadoda ngoba baphiwa umoya baphiwa umlilo nomlingo uma uphiwe umlilo nomlingo bamelwe ilanga umlilo umlingo bamelwe ilanga okusho ukuthi sebeyakwazi ukulumbanisa okumanyazelayo nemithi ngoba kungokwabo baba magedla bakwazi ngeke ngize ngithi amagedla njalo ngoba igedla enye into igedle bona nje baphiwa uNkulunkulu nemilingo ukuthi bakwazi ukukhanda umlingo okay ke uma ke sizobuya lapha ke ukuthi bengibabuza ukuthini mina ngingabuza nje lo mbuzo oqala ukuthi iyiphi impi njengamanje osengayilwa ngomkhonto wena ngaphandle kokuthi uboniswe umkhonto emaphusheni njengoba wawulwa omkhulu belwa ngawo physical njengamanje usulwa ngawo ngokukamoya umkhonto owunikwayo iyiphi into impi ongayilwa ngomkhonto njengamanje uyilwe nje ngomkhonto impi ngoba sekwaba khona izibhamu amabhomu nazo zonke lezi zinto lezi ezikhona njengamanje iyiphi impi wena usengayilwa ngomkhonto njengoba abantu bakudala babelwa ngomkhonto usengabuyela uyolwa ngomkhonto wena bebe bephethe ibhama abanye kwenzakalani ngawe manje laba bantu abafuna ukusuka kulento endala bazi ukuthi umoya ujulile uyashintsha uyajika uhamba nomoya uhamba nesimo uhamba nesikhathi umoya manje abantu abaqondi leyo nto leyo ngoba ubabona nje belwa kangaka belwela ukuthi kunomuntu othwasa emanzini kwase kubanjani banjani manje sikhuluma manje thina maye ukuthi bona bayazi ukuthi wayethwasa kudala manje uma kuyikuthi bayazi mina ngikwazi lokho ngangekho futhi kudala mina umoya okhuphuka manje ungitshela ukuthi akuthwaswe emanzini awukwazi ukungena emanzini uyothwasa ube umuntu wenyama mhlambe bona babethwasa emanzini ngemikhuba abayenzelwa abantu ngoba mawuthi uyababheka bonke laba bantu abakhulumayo
abanawo umoya wamanzi bonke laba bantu abakhulumayo, abanawo umoya wamanzi bonke laba bantu abakhulumayo, abanawo umoya wamanzi, kodwa bathi bathwasisa abantu emanzini, baza abantu abathwasa emanzini, kodwa yena self umuntu akanawo umoya wamanzi. Okay ke akwengiyibambe la ingazibe yinde. Mazibuko, enye into bengiyilandelela ngalabantu kuthiwa bathwasa emanzini noma ngomuntu kuthiwa uphume nenyoka emanzini. Hayi lento leyo umoya idinga ukuthi umuntu ajule. Yazi ukuthi ngempela uma usijulela ngomoya iqonde lento uzoyihlanganisa lento ukuthi hayi lento le mabe umuntu uthi wangena emanzini waphuma nenyoka iyahlangana nesithwalo, ngoba fanele sihlukanise ebantwini. Kuhlukile kawu-2 ukuthi umuntu uyaphupha elele ephuma nenyoka emanzini. Kuhlukile nokuthi ungene emanzini bese uphuma nenyoka uphila. Into ezimbili lezi ayifani, ngoba ukuyiphupha inyoka uphuma nayo emanzini yimoya yasemanzini leyo efanele kwembathe. Hayi ukuthi kufanele uphume nenyoka. Phela inyoka iyini inyoka? Inyoka phela into yasemhlabeni. Inyoka into yasemhlabeni, inyoka eyaphansi. Manje imimoya izokhushulwa kanjani? Uphuma kanjani nenyoka wena? Yini imimoya eyangaphansi ingahlanjululi imimoya yamadlozi, ihlungwe ihlanjulule, ikhuphuke imoya yemazulwini? Like uyabona abantu ukuthi lento yokuthi uphuma nenyoka, umuntu uthi uphumile nawe ayibona. So kungakho labantu laba kuthiwa abahlali isikhathi eside labantu emhlabeni. Kungani bangahlali isikhathi eside mangabe bebuye emanzini benamandla? Kungani bengalaphi wonke umuntu bebalaphe labantu leyo before bambe emanzini? Yisiphi isizathu sokuthi angene emanzini athwase aphume nenyoka emanzini bese esheshe uyashona? Uyabona ukuthi kunento efanele siqondisise ngomoya oyinyoka. Kungakho nabantu abakholwayo bayiveza ngathi bayiveza kabi inyoka, ngoba inyoka futhi iyayichaza noma isymbolize ukuba phansi nanokungcola kungahlambuluki kwemimoya emntwini. Kungakho ukuthi uma usuhlambulukile uhlunga imimoya yakho, akusafanelanga uphuphe abantu abakini baphansi baziyinyoka, ngoba usuke ungabagezi, usuke ungakabakhuphuli uba sephezulu abayilisa. Manje lento yenyoka lena labantu basemanzini nabo kufanele manje abantu baboniswe, sihlukanise lento lezi, ngoba kukhona izithwalo ezenziwe emanzini bese kuxhashazwa abantu ngamakhubalo bese kuthiwa benzisa izinto. Yini bengaphili-ke labantu labo? Belaphe zonke izifo ezikhona emhlabeni ezihlula abanye abantu, bona kuthiwa abahlali isikhathi eside. Siphinde sibuye lapha-ke Mgozi, mawuthi uyabheka bonke laba bantu abalwayo nabaphikisana nalento engiyishoyo mina ukuthi akekho umuntu othwasa emanzini physically, umuntu uthwasa ngomoya. Akekho umuntu ongangena ngenyama emanzini ethi uyothwasa, umuntu uthwasa ngomoya. Uma ubabuka iminyaka yabo ayikhombi ukuthi babe khona ngalesikhathi sakudala okwakuthwaswa ngaso, ayikhombi abathi bona kwakuthwasa ngaso. Akwengisho kanjalo, ngithi abathi bona kwakuthwaswa ngaso, ngoba mina lokho kuthwasa emanzini ngikwazi ephusheni, ngikwazi emoyeni. Akekho umuntu ohamba emanzini afika thwasa, akekho ngaphandle kokwenza umkhubo othile, ngoba bonke laba bantu abathwasa emanzini bahamba belungiselwa into yasemanzini, belungiselwa abantu angesibo abasemanzini abangaphiwe futhi isipho sasemanzini. Kuyikuthi abantu sebefuna ngathi isipho sikamoya esedebate. Mina nginaso leso sikhathi, umsangano wonke lowo. Angidebate nomuntu mina, ngikhuluma into ezingamaqiniso qha. Bona babalekela iqiniso ukuthi ungane lo muntu azokhuluma iqiniso. Bona bazi ukuthi kwakunje ya. So manje uma sibuyela lapha emathanjeni, amathambo mngani wami, amathambo ayesebenza ekuzingeleni. Bapha abantu abazingelayo manje, basawadinga namathambo ukuthi bazingele abantu bamanje, ngoba uma manje uzingela, ngisho amakhosi asehamba yobulala ibhubesi ngesibhamu, kodwa lakudala okwakudala kuthiwa awakudala
ayilali inkosi yayibulalela yona ngomkhonto iya nje kulo ihambe ilifune ngokuthi uphiwa amandla lalimthobela leli bhubesi noma lalilwa ngoba phela akekho umuntu ongavela lale nje abulawe lalimthobela noma wayenikwa amandla okukwazi ukulibulala ngalo mkhonto ngoba yena wayephiwe lamandla noma wayezalwe namandla okukwazi ukulawula konke manje sebulala ngesibhamu uphuma nje inkosi ihamba iyobulala ngesibhamu kungani ngayo kuyobulala ngomkhonto uma kuyikuthi indlela yakudala isaqhubeka manje ayishintshile maye ukuthi kwakwenzeka kanjalo mina angazi ngizwa kuthiwa inkosi yayiphuma iphazanyiswa ifoni mgozi bengiselaphana ukuthi laba bantu bamanje bafuna ukusebenzisa into zakudala abangazazi ukuthi isukaphi ngoba zize ifike emandleni nje zisuke emoyeni lezi zinto manje umoya usuyibuyisele ekuqaleni lapha owawuqale khona ngoba ubona sekwenzeka kanje usuyibuyisele ekuqaleni lapho owuqale khona mhlambe futhi uma silungisa ngalendlela esilungisa ngayo ngoba silungisa nje kuzohamba kube khona eminye imilingo nemimoya ejulileyo ngaphezulu kwethu eyofika iphikiswe zingane zethu zithi ingane zethu obaba bethu nomkhulu bethu nokhokho bethu babengenzi right mabenza kanje bekufanele ngabe benza kanje bekufanele ngabe benza kanje okuyophikiswa zingane zethu ukuthi hayi mhlawumbe kabona bayobe sebebuyele zokuqala lapho kwaqala khona izibongo qala ngoba nathi siphikisa le ndlela endala nje siyibeka ngokusha ngale ndlela umoya osusibeke khona futhi silawulwa directwa yibo abantu abadala abasembethe hayi ukuthi siyisusele ekhanda silawulwa yibo abantu abadala uma kuyikuthi ibona abantu abadala abakhuluma lapha kithi besitshena lokho abasitshena khona esiphilisa ngakho abantu njengoba bephila nje abantu belapheka abantu ngoba bona bethi laba bantu ngilahlekisa isizwe ngezinto engizikhulumayo uma kuyikuthi sidirectwa yibo abantu abadala bakuthathaphi bona lento bayithathaphi ubona lento le ekwazi ukuthi sithi siyikhuluma bona beyitshena ukuthi ingamanga noma bethi ingamanga kodwa ikwazi ukwelapha abantu bayithathaphi laba bantu abasembethe thina lento bayithathaphi ngoba uyabezwa mabekhuluma kukhona lapha abavuma khona ukuthi lezi zinto engiyikhulumayo ziliqiniso kodwa lokhu engikuphikisayo kwakwenzeka kudala uma bevuma nje ukuthi kuliqiniso okusho ukuthi lento bayayibona nabo ukuthi ishintshile isisebenza ngenye indlela kuyikuthi bona bafuna ukuvuma ukuthi akusiyo le yanto yakudala futhi ngeke ukwazi ukuthi uyenze le yanto yakudala maye ukuthi yayenzeka uyayibona so manje masibuyele emathambeni neshoba nazo zonke lezi zinto sithinta into ethi kithi ayisebenzi lezi zinto ngoba ubona ngisho impepho ayisebenzi impepho manje impepho isishiswa kuma TV ishiswa kuphi ishiswa kodwa imfihlo yomsamo eyayithathwa abantu abadala thina nje manje ingane esiyoyizala ziyobe ingasayisebenzisa impepho sayisebenzisa umoya qa thina sikhulisa isetshenziswa kodwa zona izingane zethu ngeke isayisebenzisa impepho zobe seyisebenzisa umoya ngoba izobe sishintshile lento yomoya futhi sezinamandla ngaphezulu kwethu okunye kwengezwa yithi kuzo sifika ngamaphupho sifika ngeyibonakaliso siyitshena ukuthi lokho akunjena kunje lokho akunjena kunje ngoba siphile ezweni lenyama njengamanje esikukhulumayo esikwembulelwayo uma siphile ezweni lenyama njengamanje esikhulumayo sikwembulelwa ukutshena ngokusobala ukuthi kunezinye izinto esiyoyibona ngelinyiso uma sesikwela mathonga kunezinye izinto esiyobe sesiyibona ngelinyiso sesigene more power sesithole amandla angeziwe ngoba sesisebungcweleni sesisebungonini ngale ngoba ngale kwelamathonga kuhlala abangoni
thina sizobaba ngoni kanjani sona kuyimanje kwelamathonga kuhlala amangoni kwelamathonga yilapho oqala khona ubone izinto obuzenze emhlabeni ukuthi ayisiyo lendlela ocanga ukuthi siyiyo wena ubuye einganeni zakho uzama ukuzoyitshengisa ngokuthi zihamba ngendlela endala ezitshenwa yilabo abantu abakhona emhlabeni abenyama zigcine ingavumi bese udala ingozi wena akwengime la futhi amen Mazibu khuluma kahle khehla lami khuluma kahle khehla lami mawukhuluma ngokuthi abantu kufanele beqonde ukuthi mawukhuluma ngesikhwama sasemanzini akuna paper bag lapha emanzini izophuma emanzini ngaphansi la emanzini la kuhlala khona ofishi kukhulunywa ngempande abantu kufanele baqonde ukuthi kukhulunywa ngempande yakini yasemanzini futhi akuzukuphuma ihlahla impande ngaphansi kwamanzi ziphume kuwe ziphathwe kwesikhwama ukuthi fanele siyijulele lento esiyiqonde ya kuyafuneka ukuthi sikhulume kakhulu nakule mbizo le ezolandela sibameme abantu imbizo kaApril ukuthi kukhulunywe ngayo lento le ukuthi impande yakini yamanzi yisi isikhwama sakini leso ngoba lento leyo futhi ikuwe ngaphakathi ngelinye abantu mabazoyiqonda lento bazokubona lento yokuthwasa ngoba yonke lento leyo futhi ikuwe ngaphakathi imimoya lena ufanele uyihlambulule uyimukele kuwe impande zakini uzimukele zasemanzini yiso isikhwama leso sasemanzini ngaphansi leso yisiphi isikhwama esihleli ngaphansi kwamanzi silinde wena kufanele abantu siyiqonde lento leyo ukuthi ayinjalo ngoba manje lento isisetshenziswa kakhulu yilabantu laba abagwangayo bese bethwebula isimo samanzi bayakwazi ukuthi manje basebenzele ulayini labantu bachaphaza abantu bathatha siyabazi phela manje ukuthi bakhona abantu abathatha abantu bathi babasemanzini bangayanga emanzini besebenzisa amakhubalo uyabona bese bethi bethatha umuntu uphume nento ethize emanzini umuntu unika into ethize emanzini umuntu unika ubuhlalo obuthize kube kuyizinto zakhe kodwa hayi asikho lapho ndlonto ngiyafisa ukuthi ya abantu ngiyayiqonda ngalendlela ochaza ngakhona ukuthi isikhwama impande yakini oboniswa yona eyasemanzini noma ngabe kuthiwa esesentabeni okunesikhwama esilinde wena lapho uzofika usisule ubuye naso abantu fanele beyiqonde lento fanele beyiqonde abantu kungasaqhashazwa abantu manje kwanele akumukela imimoya ihlanjulule imimoya iyikhulumele yona imimoya kithi Mgozi ngiphinde ngibuye futhi uyabona nje uthinta into enamandla njengoba nawe uvumelana nalento engiyishoyo akusisi isikhwama uma umuntu ekhuluma ngempande ukhuluma ngezinto ezidinga ukuhlanzwa nezidinga ukuphakanyiswa uma umuntu ekhuluma ngempande uma nje uthi impande yasemanzini usuku ukhuluma noma ngakuthiwe yakuphi noma impande yentaba noma isikhwama sasentabeni uma ukhuluma nje ngempande ukhuluma ngento ephansi komhlabathi ukhuluma ngento ejulileyo ukhuluma ngento eyisisekelo usuku ukhuluma ngento edala inkinga edinga ukujulelwa iphinde ihlanjululwe ukuze ikwazi ukuthi isebenze ngoba isuke igcwele ini ukungcola komhlabathi isuke igcwele intuli igcwele udaka igcwele inhlabathi impande oyikhayo ngaphansi komhlabathi isuke igcwele lezo zinto lezo umhlabathi eziyudaka eziyukungcola uthuli impande uma ukhuluma ngempande uthinta lezo zinto lezo mase kuthiwa impande yamanzi imfihlo futhi naliya into edinga ukugezwa bese iyaphakanyiswa ngoba ikuphi isemanzini imfihlo naliya into edinga ukugezwa bese iyaphakanyiswa ngoba nakhona emanzini kunodaka yonke into ozoyikho emanzini izobe inodaka idinga ukuthi yenzeni uyihlanze injalo nje Mgozi injalo kwesibambe lapho Mgozi ngiyayilandela le ndaba yakho khehla lami ngiyayilalela kakhulu lena yokuphuma nenyoka emanzini ngiyayibuza ke mina ukuthi uma kuthiwa kufanelekile umuntu aphume nenyoka emanzini
uyenzani lenyoka umuntu mayiphuma nayo emanzini? Uma kuyikuthi uhlambulukile noma kuyenzeka uphume nenyoka emanzini akusiyi imkhuba, njengoba ngisho mina ukuthi laba abantu benza imkhuba noma balandela imkhuba eyayenziwa omkhulu babo noma okhokho babo. Uma kuyikuthi uphuma nayo emanzini lenyoka, uyenzani? Uyenzani? Uhlala nayo injalo inyoka uma ephume nayo physically, njengoba phela ephume nayo inyama, kufanele ukuthi ahlale nayo injalo. Abantu uma bengena la bayibone lenyoka, ahlole ngayo, asebenze ngayo ngendlela laphe ngayo lenyoka le, bayibona abantu. Uma kuyikuthi lento ayenzeki ngomoya, akusisi spirit, akusiyinto yomoya, ayenzeki ngomoya, akwesithi yenzeka physically njengoba besho. Umuntu uma elokhuzana eyilandile lenyoka waphuma nayo, wayilanda lenyoka waphuma nayo, uqinisile mawuthi kungani besheshe befe? Ngoba nayo lenyoka abaphuma nayo lapha emanzini bayayibulala ngokomkhuba yabo, ngomkhuba yabantu babo ababembethe. Benzani inyoka mabephume nayo? Benzani? Bayayibulala. Bayibulalelana uma kuyikuthi umoya ohlambulukileyo okufanele ukuthi aphume nawo lapha emanzini, kungesisi isilwane angeke akwazi ukuhlala naso. Bayibulalelani. Umbuzo ulapho ukuthi kungani ibulawa pho uma uphuma nayo, kwenziwe imikhuba phezukwayo. Mina angazi mina ukuthi laba abantu bayicabanga kanjani lento. Nansi yani inyoka uphuma nayo physically ngomzimba nenyama, nayo iyumzimba nenyama. Mawufika ekhaya ufike wenzeni? Amathambo emanzini mawuyowalanda uphuma nawo eyiwo, uphinde wasebenzise njani? Eyiwo. Ijazi emanzini uyaliboniswa ngomoya linjalo, ulithungise, ulisebenzise linjalo. Inyoka kungani yona izobulawa? Ibhubesi kungani lona libulawa? Ingwe kungani yona ibulawa uma kuyikuthi usuke ungayimbathiswa ngoqhamoya? Ile nto engizama ukuyibuza nje mina ukuze bazokwazi ukungiphendula labo bantu labo. Ngishiladi lakho indwangu le iseshi, uhamba nayo uye emanzini njengoba ubonisiwe. Uthi mawufika nayo ufike uyiphakamise lapha emanzini, uyihlambulule, ubuye nomoya wayo noma namandla ayo njengoba ilapha emanzini, njengoba uye nayo lapha emanzini. Mawusubuya uyibeka la obondeni, usebenze ikhona, uyisebenzise makulijazi. Makuyindwangu ibeka obondeni, uyibeka obondeni. Inyoka yena yini ungayibeki emsamo? Mawukuthi inyoka yedlozi noma inyoka kamoya, uyibeke lapha emsamo, usebenza abantu ikhona, ikulekelele ekusebenzeni abantu. Angithi izosebenza la, amandla aya azosebenza la. Yini ingakulekeleli mawukuthi ayizi ngomoya, iza ngenyama? Kungani ibulawa kwenziwe imikhuba? Babuye bazothi inkomo yedlozi, inkomo yedlozi ibulawa esibayeni. Kungani ke beyibulala bayixube nenyama yenkomo mawukuthi benza kanjalo? Kungani beyibulala bayixube nenyama yembuzi mawukuthi benza kanjalo? Aniboni ngani ukuthi yonke lento iyumkhuba? Awukwazi ukuthi ungabulala inyoka, awukwazi ukuthi ungaphuma nenyoka, awukwazi ukuthi ungahamba uyohlala emanzini ngenyama, uya ngomoya. Yonke into ekamoya. Amen, siyabonga. Mkhulu uMazibuko, sesiphetha indaba ebesikhuluma ngayo yamathambo nezikhwama namashoba kanjalo. Kusho ukuthi mangibuka ngoba ekugcineni kusuku isikhwama ogcina wena uba naso usiphatha wena njengomuntu ubuya naso esibambekayo, yimithi ubuya nayo kugobela.
ngoba yonke le moya kugcine sekuthiwa fanele uthwase bese ungena kuyizo wenziwa le mikhuba esikhuluma ngayo. Amathambo ozoba nawo amathambo ozowathola ngaphansi kwe-instruction noma kuyalelwa ugobela. Yonke lento lena uzutholele neshoba lakhona nemithetho yalo njengoba ibizwa ngokuthi imithetho yakhona. Yonke lento le esikhuluma ngayo le mimoya le iyabonisa ukuthi abantu sebayisusa le mimoya eyayisuke khona eyayiqhamuke khona ezulwini, bayibeka phansi, bayibopha ngamafindo, bayifasa ngendlela zabo abantu oba nabo babejulile ubabamkhulu nogogo bayigoqa le mimoya ukuze bayisebenzise bona ngendlela futhi yabo. Ngoba manje yonke le ndlela le esikhuluma ngayo manje eyokuphamisa imimoya thizeni noma imimoya yamadlozi akini, yonke le mimoya iney'ndlela zakhona zaziwa ogobela, labantu esingathi ogobela namhlanje okuzothiwa imfihlo yeshoba kanjalo kanjalo, ngoba iphelela lapha. Leli shoba uzogcina usulithenga ulibhadalela, lamathambo uzogcina wathenga wabhadalela, uzogcina uwafundiswa ugobela, yasibona. Lesikhwama futhi uzosibhadalela eniphehlweni. Uyayibona lento le ukuthi no bengithi siyiphethe lapho ukuthi no iyacaca ukuthi fanele zizame ukubona ukuthi ikhathi ishintshile, umoya awusahambi ngale ndlela le. Abantu manje abanye phela abantu bazolamba phela, yisinkwa sabanye abantu lesi. Hayi, asibonge Ndlovu. Amen. Ya Mgozi, injalo mngani wami. Isiphetho sayo siyikho ukuthi amathambo afile. Isikhwama awukwazi ukuthi ungaphuma nesikhwama physical emanzini noma ungalanda isikhwama physical emanzini, njengoba nenyoka ungeke ukwazi ukuyilanda physical emanzini, njengoba nokuthwasa ungeke ukwazi ukuyothwasa emanzini physical, uyothwasa ngokukamoya. Nesikhwama ngasilanda ngokukamoya. Namathambo kufanele ukuthi akwembathe ngokukamoya. Ilapho nje kufanele ukuthi akwembathe ngokukamoya. Yonke into isihamba ngomoya manje, ayisahambi ngenyama, ngoba kudala mhlambe ke ngendlela ababesho ngayo, kodwa mina ngikhula nje ayikho yonke lento, besiya isizizwe lezi zinto. Kodwa uma siyilalela ngomoya, uma unomoya ngempela uyobona lezi zinto ukuthi azikho, babezenza ziyimkhuba abantu bakudala. Ingakho uzobona isalukazi sithi kwangekho isangoma la ekhaya, sisho njalo sithi kwangekho isangoma la ekhaya, wena uvelaphi usuyisangoma. Angithi uyayibona into enjalo nje bafowethu.